Umthandazo ngala ngemva. Angizwa kahle. Angithi eZayoni uma ngabe ivolontiya liphuma ecaleni, kuthathwa ulinda bese libhaqwa ngawo. Manje ulinda ngufakanga, ngifake ibhale, kwanzima-ke lokho. Nkosi baba, haleluya, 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 amen, amen, amen. Sithi amen. Sithi amen, oh. Kuba sekhona la ngaphakathi endlini. Ake unginyusele ikhiyo, ngishayele kancane khona lo mhlabeni lofikayo. Mina yini? Hayi wena mfundisi. Hallelujah. Bengizothi manje ibe inhle into uma ngabe nizothi maniyenza kube khona ukubambisana. Sinabafowethu laba akade bedumisa, sike sithi ukushaya ingoma, sishaye nani-ke, sishintshisane ngayo, sishaye ingoma bese siyayishaya lenye ifonayo. Bekungakuhle sishaye sisonke la ingoma bese sisha sonke la ngaphakathi. U-amen usekhona, ngoba vele isikhathi sokuthi siphume sesisondele. Pastor, ngiyakubingelela. Angazi ngicula yiphi i-chorus. Eh? Okay. Phakamani, Asiye Zulu. Sisho sonke. Siyashesha bafowethu. Asiye Zulu. Ninganenzi kakhulu. Asize bo. Sithi wena. Angeniswe ubaba womuzi ekhaya. Ngokunjalo uma senizovalela senihamba kumele nivalelise kuyena abe seyasho ukuthi no sesingahamba. Like akuse-All Nation njengoba kwenziwe le-festival yenzelwa la kunobaba umpostoli u-Andile kaMajola engizothi uma isukuma eza lana ubaba wekhaya uke ushaye u-amen omkhulu ushaye izandla esazosivalela ngomthandazo ukuthi ngophuma umuntu webekele ngicela ukuzwa mama bakikizo belilisele ake ukikize manje ubaba uzosivalela ngomthandazo. Yes. Asime ngeenyawo. Praise the Lord. Asime ngeenyawo. Hallelujah. Siyabonga bazalwane. Take it down, my brother. Siyabonga kakhulu bazalwane ukulalela kwenu nokuphuma kwenu ngobuningi nokuzala kule festival. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu all of those nina nonke ke nizile. Siyabonga kakhulu. Kulakusakhani ke masibuza mina kusekuthula. Yathula, yathula. Thule wonke. Yathula ko. All right bazalwane, silaleleni. Siyabonga kakhulu bazalwane. Thank you so much. Ukuhlala kwenu the whole night kwaze kwaba manje. You've been wonderful. Anishalele izandla bazalwane. You've been so wonderful. Amen. Angikusho ke lokhu siyabonga bonke abafikile, ama-artist afikile nalawa angafikanga bazalwane, hayi ngoba bekudlalwa ngane, abafikanga because mhlawumbe babanjwe izinto ey'thize esingazazi, but bethina besazi ukuthi bayeza. Umfundisi uKumbi bazalwane siyamxolisela kakhulu, ugulelwe unkosikazi wakhe, usesibhedlela, use-ICU ngikhuluma nani. Asivaleni amehlo, sibambaneni ngezandla, sithandazele umsizi wenceku. Baba, egameni likaJesu, uNkulunkulu wethu, sikhulekela unkosikazi wenceku yakho uma uGumbi e-ICU la ekhona. Simi njengebandla nabazalwane sebezwile ukuthi akaphilile. Baba, egameni likaJesu ngiyathandaza ekuseni, Moya Ingcwele, ukuthi wena uthe esikubophe emhlabeni kuboshiwe ezulwini. Baba, egameni likaJesu siyabopha amadimoni obumnyama angafuni ukuthatha ukuphila kwakhe. Sithi uNkulunkulu wethu oyingcwele, siyanqaba indoda kaThixo ebizwe wena ukushumayela ivangeli, akakwazi uSathane ukuhlasela omuzwayo. Baba, egameni likaJesu sibambene ngezandla. We pray for your servant's wife, umama uGumbi, egameni likaJesu. Nkulunkulu wethu, sithumela amandla okuphila wherever she is right now in the name of Jesus. Siyathandaza wengcwele, sithi mphilise, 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 mphilise ngegama likaJesu. And we know, Father, it is done. Uma ngabe sihlangene sivumelana, uNkulunkulu wethu oyingcwele, kuyenzeka. Whatever we loose on earth, it's loosed in heaven. Whatever we bind on earth, it's bound in heaven. We give you glory in Jesus' name. Amen and amen. Asishayele uThixo izandla bazalwane. Senihamba, senihamba niye emakhaya. Akuyona nje itende lekhonsathi leli, itende lebandla. Siyakhonza every Sunday ngo-8 ekuseni. Mawufisa ukuhlanganyela nathi, uhlanganyele nathi. Sengikhuluma isibusiso njengompostoli walendlu before nihambe. Siyakhonza ngo-8 every Sunday, siyakhonza nango-11, siyakhonza nango-6 ntambama, but sibambe ekuseni ngesonto inkonzo yethu ebaluleke kakhulu, inkonzo yokuqala esontweni lokuqala lonyaka. Woze uzozwa izwi lokuqala lonyaka. Nizobe nikhona ngithi? Praise the Lord. Osifiso ke ingane zala ekhaya. I love you so much. Mama uNcwane, wherever you are, Sifiso, thank you so much. God bless you. Sebenzeni wenzile is wonderful. Ake ngikhulule isibusiso. Baba, siyabonga egameni lika Jesu. Njengengelosi yalendlu ivusile. Nakekela umhlaba wakho, ngiyakhuluma izwi lesibusiso phezu kwabantwana bakho. I pray, oh God, besahamba endleleni bemakhaya. Bagcine, Nkulunkulu wami, ingabi noyedwa kubona ozoba sengozini, ozobanjwa inkunzi, ozontshontshelwa. Baba, ubagcine baphephe baze bafike emakhaya. Size sibonane ngesonto ekuseni ngo-8 kule ndawo. Sizophakamisa uKristu inkosi oyinhloko yekhumbi. Musa Nkosi yethu Jesu, thando likaNkulunkulu Baba, ubudlelwane nohlangana kaMoya Ngcwele kube nathi sonke manje uKristu asabuye. Sonke sithi amen. Name kahle bazalwane, sonibona ngesonto. God bless you. We love you. Nkulunkulu anibusise. Xhawula umakhelwane, umakhelwane, sobonana ngesonto.